Iwo lowo mzuzu wamaphupho igama kuPastor uNkulunkulu akakulonde uphile uphusha uphumelele. Le number ke uyisensa ngoba uyimember ye-channel kuphela. Uma ungeyona member uyisensa kusongo 9 kuya ku5 ntambama kuphela, from Monday to Friday kuphela, awungu WhatsApp. Sunday asiye emasontweni. Uma ungasonti hayi relax-ke uhlala ekhaya enjoy ne-family, but musa phela ukufona ngesonto ngoba thina abanye sisontweni, yabo. Nokulunga umhlongo sawubona phasi ngibuphe kukholi kwami ngipha uflower, ngabe kusho ukuthini? Yini flour? It's a powder that you use to bake, or it's a powder that you use when baking cakes, bread and blah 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 blah, yabo. Impushana leni oyisebenzisa uma ubhaka amakhekhe noma izinkwa noma okunye. So uma umuntu kupha uflower, abanye bangathatha njengento embi, abanye bathatha njengento enhle. Kodwa mina ngizokubheka njengento enhle. Number 1, ngokuqondile uma ngenza ukuphupha uflower uPaul uhluma uphiwa, lokho kusho ukuthi ngenzeka lo muntu okunikeza lo flower uzokwenzela umusa nokubele noma kunike usizo kanye nokweseka noma izeluleko ozidingayo noma ukweseka okudingayo. Kwesinye isikhathi umnyanga ibika kanje, uma uphupha uflower uPaul ngaba lohluma uphiwa osuke lukhomba ukuthi kungenzeka uzokuba nje nenhlanhla ubusiseke, ngabe ngemali noma ngenzuzo noma ngento ezokulethela imali. 3, omunye ngayibuka kanje, kuyenzeka uma uphupha uflower uPaul uhluma uphiwa, lusho ukuthi kungenzeka ukhona umcimbi omkhulu ozayo okanye kunomsebenzi wesinto okubalekile nokumele uwenze. Yebo, ungaphiwa uflower ngoba kunomcimbi ozayo noma kunomsebenzi wesinto obalulekile nokumele ukuthi uwenze noma wenziwe. Siyabonga.